into eyenzakalile silele. Uzwe kunjani silele? Begxabha amanzi bekunjani? Uzwe kunjani? Uzwe kunjani? Njengoba usazongitshela ukuthi wena mhlawumbe kuney'nswe lapha uyazi kuhle ngale, uzwe kunjani? Wena sokuhambe kuyozi-check-a noma kube khona into oyenzayo-ke njengoba socabanga ukuthi ukuthi umntwana nkosami simthole sekukudala inkinga. Ngihambile ngabe check ngabona ukuthi ngathi wena oba nenkinga mangekho yayisindlela uyangihlangela wena. Yaqala msazane wena uhlangana nomnyoko, yaqala msazane uhlangana uyamkhwela wena uma wakho ubonakala ubonakala ngokuhluleka ukulungisa izinkinga la uhambe wakho. Wena ngwenzani Ungijwayela amasimba wena, ungijwayela amasimba nalekonto iyona le yenza ukuthi kulokho ethatha izithembu. Hayibo ungazongihlangela. Ngitshele uma ungasangifuni. Lala ngikubize kahle manje ungasangifuni. Ngibize kahle. Phambi kwabantu uzongitshela ukuthi ngiyalalwa mina. Ingoba yakuthanda uyangitshela utshengisa kahle buthanda. Utshengisa kahle ukuthi ngihambe ngilalwa mina. Hayibo kahle bo. Ungenza uplastic, ungenza uplastic. Ngicela nehlise umoya. Yabo kuyimanje niyakhuluma ngilost. Kuvele igama lalihle la okuwumntwana. Wena bafo yini unokusola ukuthi ingane akuyona yakho? Kunjalo bafo ngiyasola. Uyangidakela. Hayibo. Uyangidakela. Khuluma nami kanjalo. Wena nje uyanya sihama. Ngabe ngiyakushaya uyanya shaya manje. Ayibasho ukuthi wena la emsebenzini wakho bakufundisa ukushaya amantombazane nokuhamba ukuthola. Shuthi uyabathoma bangidla kamnandi kuyacaca. Babe bazokutshela ukuthi ngibhizi nabo. Bafethu yazi la asifuni ukulwa. Sifuna ukulungisa inkinga eyikhona. Baf yini ekwenza usola ukuthi ingane akusiyona yakho? Ngihambile bafo ngathola umfowethu uyangijwayela noma ungahamba ukhona abafowabo wena nomfowenu kwawena nomfowenu isangoma ulala naso ingane akusiye yakho ulala naso imali mfethu ingane akuyona yakho akuyona yami uyazi nje yaba shuthi isangoma ngalala naso yibo lezi zinto azinamanga kanje eziwuxovisa wena sohambisa uyathakatha ingane kodwa uyayibona la ukuthi ayifani uyathakatha soba yikho kumele ngiyenze ngipende wakhala omnyama njenganawe. Okay bafo mhlambe angithi ngale ukuthi mhlambe ingane ayifani nawe noma nomunye umuntu ekhaya zikhona mhlambe ezinye izinto noma ezinye izinto ongayikhomba ukuthi ngenze lokhu nalokhu kwenzeka kanje then kwavela ukuthi ingane akuyona yale ekhaya. Kukuningi bhuti ngoba mangithi ngiyangale endlini ifele iba umsindo idelele. Ayike sakudelela ingane nawanye idelela nje la nkanye singane. Ithi angisiyo ubaba wayo. Uwanye isho njalo yaxoxa uyasanya wena lekhaya uyasanya la ikhanda uzenze ekhama ngekho ugunda nasekhanda umqondo uqaqeke kahle umqondo ugunda nekhanda uyangihlangela.